Igama lami nguMelusi kaSikhosane. Namhlanje kuma fractions wethu sofunda ngaloko abakubiza phecelezi isubtraction noma ukususa. Ukhumbule ekuqaleni sifunde ngaloko abakubiza phecelezi addition noma ukugcwalisa ezibalweni zethu. Namhlanje sizosusa ezibalweni zethu. Phambi kwethu sinama fractions amabili. Bathe siwayenze lama fraction abe lula. Kusho ukuthi kungabi nenumber esizokwazi ukuthi sifake kuwo noma si divide ngayo. Phambi kwethu sino 18 no 8 over 18 no 5 over 18. Esizokwenza kama denominator lawo amabili ayafana nokuthi into yodwa. Sizosebenzisa wona lawo ma u18 wethu. Masiqeda sizothi u8 wethu sisusa u5 noma u8 wethu si subtractor phecelezi si subtractor u5 sizothola u3 wethu. Kusho ukuthi ifraction yethu entsha manje soku 8 over 3 kodwa kuphelelanga lapho ngoba u18 usengamyenza divide ngo3 uthole enye fraction noma u3 wethu umdivide ngo3 uthole enye fraction. Ifraction yethu siyitholayo entsha mase divide lezi number kusizothola u1 over 6. Ngaphezulu kwalokhu akusekho okunye esizokwenza, yiyo ifraction yethu abayibiza isimple fraction. Masiqhubeka senza isibonelo sethu kufana nokuthi besinebhokisi elinamabhokisi amancane awu18. Ngizozama ukuthi ngidrowe nje amabhokisi ngilihlukanise ibe namabhokisi amancane awu18. Ngizokwenza nje abu3 laphayana, ngenza amanye futhi abu6. Ukwehla kuyenzansi ngizokwenza amanye awu3 kuze masiwabala onke amabhokisi wethu sithole amabhokisi awu18. Esizokwenza ke ukhumbula ukuthi besino 8 ekuqaleni over 18. Sizosusa ke amabhokisi amancanyane awu8 kulawo awu18 esinawo. Nawo sesiwasusile saphinde saba nawo ngaki nawo 5. Sizophinda sisuse futhi awu5 ebesinawo nakho kwenzakalani sisala ngo3 wethu. Lo 3 wethu esimthole laphayana mase subtract noma sisusa u8 ku5 noma sisusa u5 ku8 wethu sisala ngalo ya 3 wethu ebesinaye. Kukho konke ke lokhu ebesinakho kuloya 18 ebesinakho sesifana nabantu abasebasele ngo1 over 6 wethu loyana oyimpendulo yethu. Mawungabheka kahle uma ukhipha okuthathu uyabona sisino 18 wethu lapha, kodwa uma ukhiphe nje lokhiya okuthathu noma ukhipha okuthathu kule ku18 onaye usala ngebhokisi noma ngamabhokisi wethu awu6. Niyabona njengaphambi kwethu sikhiphe nje lokuya okuthathu mase siloko okuthathu sikhiphile laphayana sasala ngalo ya 1 over 6 wethu.